Lezi izindaba zo-1KZNTV ifundela usambukiso wanqulunga ngikubingelele mbukeli. Nazi-ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Udedelwe ngebheyili kwelokushayisa imoto kaZuma libambezelekile lokubulawa kwe-hip hop kanti EFF Ikhala ngabayibamba ngophondo. Inkantolo kaMantshi yaseshowe imnikeze ibheyili yamakhulu amahlanu 500 rand umbuyisentuli oneminyaka engama-51 ubudala ubhekene necala lokushayela ephuzile kanye nokushayela budedengu. Lokhu kuza ngemuva kokuthi uNtuli washayisa imoto eyayihamba kewengu umongameli wezwe uJacob Zuma ngoLwesine olwedlule ngezikhathi zehora lesikhombisa ntambama emgwaqeni u-R66 phakathi kweGingindlovu neshowe. Leli cala-ke libe sehlehliselwe mhla zi-3 kuNhlaba ukuze kuqoqwe ubufakazi obanele. Uveleke kafushane namuhla enkantolo kaMantshi yaseshowe umsolo oneminyaka engama-51 ubudala umbuyisentuli obhekeneke necala lokushayela ephuzile kanye nokushayela budedengu ngemuva kokuthi-ke eshayise imoto kalowo bengumongameli wezwe uJacob Zuma ngoLwesine ntambama emgwaqeni u-R66 phakathi kweGingindlovu neshowe. Inkantolo ibe isinika uNtuli ibheyili yesamba esingama-500 amarandi. I-MK Party ithi-ke ayeneme ngesenzo senkantolo sokunika komsolo ibheyili ekubeni-ke ingalwenzanga kahle uphenyo. Phela kakaphenyo. So umsolwa uma ngabe ezohlala ngaphandle enza into enkulu kangaka. Uyabuza nje ukuthi bangaka abantu abaphazamisa ngalobo busuku abacishe bangabakhona emhlabeni kuze kube kufinyelela kumongameli uZuma. Yonke kufanele iphenyo. So asikholela ukuthi inkantolo zenza ubulungiswa ngoba kusho lo muntu uyingozi kuma South Africans uyingozi futhi ku President uZuma. So investigation iyona befanele icacise kulo muntu ufanele ibheyilini or not. Kusale kunalombuzo wenkantolo ukuthi ziyasixova zisaqhubeka nokusixova and anything that inegama laba bomsholozi umongameli wezwe noZuma umongameli wezwe zenza isiqiniseko sokuthi azithathe serious. I-MK yenzeke izinsolo zokuthi lena kwangeyona ingozi kodwa-ke kwakuhlosiwe beziphendulela ngalezi insolo zabo bathi ufakazi bokuqala ukuthi uma ngabe uzoba nombutho wamaphoyisa okufanele uphenyele licala the very same mbutho wamaphoyisa iwona futhi obudedengu ukuhlenga noma ukuphephisa umongameli uJacob Zuma. Lokho kukodwa kunikeza question. How are they going to investigate this case? Bebebona same mbutho ucompromiser ukuphepha kamongameli uZuma. Laba-ke baphinde basikhahlela ngezinyawo zombili istatement esikaNgqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icele esithi kumsholozi uthola ukuqasha okusezingeni akukho kubeka impilo yakhe engcupheni. Umkhonto wesizwe ozothatha over after umhla ka-29 May 2004 uzokwenza isiqiniseko sokuthi bonke abahlali baseMzantsi Afrika nabangaphandle abakhona la kulomhlaba ngokufanele uzobavikela. Kanjalo nabo bonke abantu abadinga ukuvikelwa. Lokho kusicacisela ngokusobala ukuthi bekucaca yonke leminyaka ukuthi ubugebengu obungaka nje kuleli izwe ingoba sinawo uNgqongqoshe wamaphoyisa. Sinaloko okuthiwa ucaretaker kaNgqongqoshe wamaphoyisa. Such an irresponsible statement is not for the minister. Is a caretaker minister. Leli cala libe selihlehlela umhla zi-3 kuNhlaba. Kube nokubambezeleka kokuqala kohlelo lokuba abameli babasolwe ecaleni lokubulawa komculi wakuleli uKenan aka Forbes nomngani wakhe uDebelo Mkhwena baphendule izethulo ezazenziwe umbuso sesitatimende somphenyi wecala. Ummeli womsolo wokuqala nowesihlanu Simphiwe Mlotshwa ufake isicelo sokuba inkantolo yamukele ubufakazi obabethuloke enkantolo yaseSwatini obebuqondeneke nalaba abamele njengoba-ke umongo wezethulo zabo uncike kulobu bufakazi obethulwe eSwatini. Namuhla inkantolo ilalele izethulo zabameli babasolwa u1, 3 kanye no5 nalapho bebephendula izethulo ezenziwe umbuso ngeledlule lapho-ke wakuchazela khona inkantolo ukuthi kungani abasolwa benqatshelwe ibheyili. Ngomlomo wommeli wakhe umsolwa wesihlanu okunguLindo Kuhlendimande uyaphika ukuthi-ke uke waya ezweni laseSwatini kepha akaphiki-ke ukuthi ikhadi lakhe lasebhange lasetshenziswa kuleli yazwe. Uphinde waveza ukuthi-ke wayesendaweni yokudlela iwish ngoba-ke ezohlangana nowesifazane thizeni. I cannot deny that my bank card was used in Eswatini as it is a visual bank card loaded onto my phone in possession of one of the arrestees in Eswatini. Paragraph 8, I dispute any suggestion that I went to the airport on the day the deceased met their death. Paragraph 9, on the 10th of February 2023,
I had arranged to meet a lady at Wish restaurant. However, realizing that the clock was ticking while at Wish restaurant and the lady was not coming, I kept calling her and she kept on promising that she will definitely come. Paragraph 10, I dispute any notion that I was a spotter, as I was not even aware that first deceased was also around. It was shortly after gunshot had ceased that I heard that there was shooting outside and that one of the victims was Mr. AKA. I did not know anything about the shooting. Paragraph 11, I deny the investigating officer's version that I changed position while at Wish restaurant. I dispute the investigating officer's version that I was not patronizing Wish restaurant regularly. Paragraph 12, prior to the 10th of February 2023, I used to have personal discovery and time bank cards. Due to problems with these cards, applicant 4 used to deposit money after working as his driver, especially with long distances trip, into my brother's bank account. My brother is Fundo on Monday, but is also known as DSD. Ummeli ubexoxisa lokhu njengoba ephika ukuthi ke iclient lakhe yilo elalibekwe kule ndawo ukuze ke liqaphe ngelokhozi yonke iminyakazo yomculo uAKA ngaphakathi kule ndawo yokudlela. Ubufakazi bomphenyi wecala beblokhu bebuhlabe njalo abameli bethi ke kabuqinile buchimile futhi ke buncike kakhulu kuyimpimpi, ngakho ke bafuna abekwe icala lokuthi uqamba amanga efungile. Uphendeke wacacisa ngemali ayithola kumsolwa wesine. Supremely significant is the fact that during my other bail application before the learned magistrate, Mr. Singh, I stated in paragraph 4.5 and 4.6 on page 40 of annexures to my founding affidavit in this bail application that upon arrival in Durban, in an area known as Isipingo, if I'm not mistaken, around 1900 hours, the police assaulted me and choked me, instructing me to make confession statement to the murder of a well-known musician, Mr. AKA. Throughout the investigating officer's affidavit attached to my founding affidavit in this bail application on page 26 to 34, the investigating officer never disputed or denied my claim of assault by and in the hands of police. Umsolwa wesithathu ngomlomo wommeli wakhe ukuphikile ukuthi ke wemukela imali kumsolwa wesine othatha njengongqondongqondo nowahlanganisa laba. I deny that I was employed as a security officer and or bodyguard by applicant number 4, Mr. Gwabeni. I was not employed by him and did not receive payments from him for sale. It's not alleged by the state that my co-accused and I are family nor friends. There is nothing before this honourable court to show that we have any relationship nor friendship. The alleged link between myself and my co-accused is alleged cell phone calls made on the day. This link is circumstantial evidence that seeks an inference of conspiracy to murder, attempted murder and murder. Inferences must be drawn from fact, and such inference must be the only inference sought to be drawn. Leli cala lihlehlele umsombuluko ozayo ukuze ke umsolwa wesibili nowesine nabo bethule ezabo impendulo. Bahlanu abasolwa kuleli cala kanti ke ababili basaboshole eSwatini. Endabeni ze1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Ubuholi be-Economic Freedom Fighters kwisifundo uMkhanyakude enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal sebusoleke iqembu likaKhongolose kokususa ke izingqombe zalo zokukhankasa ezixotshweni endaweni yakwamhlaba uyalingana. Amalunga leli qembu athi ke kumele ke inhlangano yangemele ukhetho ezimele i-Independent Electoral Commission IEC kumele ke lisukumele ngokusheshsha lolu daba. Zingaphezulu kwama50 izinsuku esezisele ngaphambi kokuba kusingathwe ukhetho lukazwelonke mhla zingama29 kuNhlaba. Amaqembu ahlukene ezepolitiki aseqalile ukubeka izingqwembe ukuheha abavoti uba bavotele bona. Iqembu EFF yona ikhihle sikanandi isililo njengoba isoli iqembu elibusayo kokucikela phansi izingqwembe zalo endaweni yasembazwana kwamhlaba uyalingana. Thina njenge-EFF asikho happy ngendlela osekwenzeka ngayo njengamanje. I-EFF yenze ama-programs amaningi phambilini before kuze kuzofika manje ukwenza sure ukuthi ilekelela ama-ground forces nama-volunteers ukwafundisa umthetho ukuthi kubaluleke ngani ukuthi ungawathinta ama-post abanye abantu, futhi kunama-do's and don'ts
esinawo as EFF. So lokho kwenza ukuthi sikwazi ukuthi siqikelele kakhulu into enomthetho phakathi. Uma sesifika la ngaphakathi, uma ngifika izolo ngiyafika la ngiyabona amabhodi adatshuliwe amanye alele phansi. Uyabona uthathe lidonswa kwase kufaka amabhodi enhlangano ethile. So ke asikwazi ukuyivuma into enjengaleyo umsakazi ngoba lento lena it's unfortunate ngoba it's a ruling party eyenza into enjengale. Angeke size sikuvumeke lokho ngoba thina si clear ukuthi yini into okumele yenzeke and umphathi wakithi is very clear aba allow ama processes akhona ekwazi ukuthi ehambe ezefike egcineni. Leli qembu lithi kumele inhlangano yengamele ukhetho kuleli iIEC ifundise kabanzi amaqembu ezepolitiki ngokuziphatha nokungacekeli phansi izingqwembe zamanye amaqembu. IEC akwenze okufanele uqinisekisa ukuthi ama PLC members abantu abahlala kwi PLC uyaba educate bethathe beyo report ama parties wabo so that singezukuba nalenkinga leyo kudonsana silokho sidonsana angeke size sikuvume emsakazi ukuthi kudicilelwe phansi impahla nama posters economic freedom fighters. Bathi lokho kungcolisa isifundazwe kwaZulu-Natal sibuka njengesifundazwe singenakho ukubekezelana kanjalo nozinzo kwezepolitiki. Iqembu likaKhongolose kwisifundi nokuhamba nyawo liphawulile ngalezi insolo esibhekiswe kulo. Siyafisa msakazi ukuthi siqhelanise nesigameko esibikiwe sokuthi inhlangano iAfrican National Congress enokuhamba nyawo region ibonakale ikhipha amabhodi eqembu leEFF endaweni yaseMbazwana. Siyinhlangano sikubuka kungekho kuhle ukuthi iqembu leEFF uma linensolo ezinjengalezo lithathe likise kwabezindaba ekubeni babazi kahle ubuholi beANC ukuthi akupha amahhovisi eANC. Siyayiqhelanisa ke naleso sigameko akekho umuntu weANC oke wakhipha ibhodi leEFF endaweni yaseMbazwana izolo. Siyaqinisekisa futhi ukuthi sizosebenza namagatsha ethu njengeANC ukuqinisekisa ukuthi ukhetho oluzayo ukhetho oluba nokuthula ukhetho olunokubambisana nabanye abantu ukuqinisekisa ukuthi ukhetho luba free and fair. Asikho isigameko la okuyoba khona umuntu weANC ozobonakala ekhipha khona amabhodi enye inhlangano. Siyaphikisana nezimo ezinjengalezo. Siyafisa ukuthi ukhetho kube ukhetho olunokuthula, ukhetho oluphephile, ukhetho olukhululekile njengenhlangano eadvocate inkululeko yawo wonke umuntu waseNingizimu Afrika. Sithi ukhetho alukhululeke abantu abangayi kwabezindaba uma benezinsolo ezinjengalezi abaqonda abaholi balezo inhlangano babuze kubo khona sizobaphendula kahle sibabona ngoba ukubaphendula sesibaphendula kwabezindaba lokho akuqinisekisi ukusebenza nokubambisana nezinye inhlangano. Kuzokhumuleka ukuthi neqembu Action SA isanda kukhala ngokucekelwa phansi okanye ukususwa kwezingqwembe zalo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo eMbazwana. Asike siye ngaseyitolo sibe siqhubeke nezindaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukela indaba ze-1KZNTV nazi ke ekuyizona ehamba phambili. Udedelwe ngebheyili kwelokushayisa imoto kaZuma libambezelekile lokubulawa kwe-hip hop kanti EFF Ikhala ngabayibamba ngophondo. Bathi sebezolala ubuthongo abatholeka amayithatela ezindlu zabo. Lokhu ke kwenzeke ngesikhathi unqonqosho zokuhlalisa kwabantu kwaZulu-Natal uSibo KK Nkosi ehlangeneke nezakhamuzi zaseMgungundlovu zemphakathi emhlano ukuzobamukela ke amatayitela ezindlu zabo. Iningi liveza ukuthi ke sekupheleke cishe iminyaka yama-30 belindile. Abantu abathole amatayitela abo namhlanje bathi sesisidi isikhathi belindile kanti abanye bathi sekwashona ngisho abazali. Labo basho kanje ngesikhathi ungqongqoshe ezokuhlaliswa kwabantu kwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi ehlangene nabantu bemphakathi yahlukene eMgungundlovu ukuzobamukelisa amatayitela abo. Sizwe ngijabule kakhulu because the original holder yetayitela it was my grandfather who passed away in 1988. So it's been long. Okusho ukuthi lento yenzakalayo into kade size silindile because mengabe shona I was 3 years old. Manje I'm 38. I'm happy for my dad till. I'm very happy. Yeah, I'm going to give my son the house.
uNkosi uthi ngalamatayitela bazoqinisekisa abantu ukuthi imizi ngeyabo ngempela. Sizonikeza abantu okubafanele ukuthi lezindle sibakhele zona kanye nomhlaba wakhiwe kuzona okwabo akekho yobaphazamisa. So ke la ke sizele lezi ndawo lezi ezigudle uMaritzburg including ama northern areas laba badli ezambani laPondo ngalena phesha komgwaqo nako Isudi ukuzobanikeza amatayitela abo namhlanje. uNkosi uphinde wadlulela eSignal Hill ukuyohlola umhlaba okuzokwakhiwa izindlu zomxhaso zabahlali basemjondolo kwaJikajo. Sesiyohlola umhlaba lo esathembisa abafowethu nodadewethu bakwaJikajo ukuthi njengoba sibakhipha laba bangeke baqualify ukungena emafleti nabayowakhelwa izindlu zama-RDP sizobeke sizobakhele ucontractor ke sesinesikhashana samfaka ubhizi ulungisa ama-site khona nje la iduze eMears Walk la le Signal Hill okuthiwa ikhona ngizobe ngizoyibona kokuqala sizokwenza umsebenzi lo soholelwayo sekuthathe side kakhulu isikhathi abantu baseJikajo behleli kule mjondolo eindaweni ezingaphephile okushona nezingane ngeinyokanyoka na yonke leyo nto leyo sasithembisa ukuthi sizosuka siyowenza ngiyokuhlola ke namhlanje kuyothe kugcineni ngibuye nethimba labaholi baba abahlali basemjondolo sesiyobakhombisa ukuthi nakho ke lokho esayibophezela njengohulumeni. Kanti uNkosi uthi sebaxoxisana nalabo somabhizinisi abazibiza ngama-construction mafias. Ngifuna kusho ke manje ukuthi ngokuxoxisana nabafowethu ama-business forum hayi awekho ama-project ethu amiswe ama-business forum. Ngisho imen's high school le ngangiyikhalela kakhulu weke iblock engaphezulu sayiqeda kudala. Ezindabeni ze-1KZNTV ku-Ayanda Dube kusemngongondlovu. Ukwehla kwamandla nemali kushiyeke abashayeli abaningi bekhala lokhu kuvele namuhla ngenkathi iziko lezindaba ze-1KZNTV libe nengxoxo ekhethekile nabashayeli njengoba kulindelwa kuba ke kwenyuka intengo kaphethiloli kusukela kamhla zi-3 kuye phezulu kanye nogesi. Amalungu omphakathi aveze ukuthi ke akhokha imali eningi kagesi owenyuke ngo-12% njengoba ke ngaxazulula indaba yokuhamba kwawo ugesi kanti uphethiloli wona wenyuke ngamasenti angu-65 cent kongahluziwe kanti ke ohluziwe wona wenyuka ngamasenti angu-67 cents. Siyas affecta kakhulu is affecta sisemakhaya iphinde is affecta even emsebenzini la sizama khona as ngiwusoma business omncane khona la engisebenzela khona indawo yami la ngithungela khona so uma ngithenga ikhadi la khona ngiyaye ngibone ngathi sibulaleka kakhulu ufike usuzamile ke lo maybe 200 wokuthenga lowo ngiyacabanga ukuthi kuba u50 something watts mawuthenge nge200 kodwa ujike nje ungasilast nje kube nje into encane nje cabanga imshini yokuthunga isiyaba advanced ngokuthi isinalezi engine lezi ezidla kancane ilokho njana i-electricity but still uvela ubone nje ukuthi wenza into engekho ulifake namhlanje ikhadi kusasa kumele uphinde ulifake futhi even endlini akukho glastayo uthi usalithengile uzujabuliswe mhlambe ileyo low shedding nyana kuba ngathi usevekile kule viki kanti hayi ukuthi nje ngoba azange uzube khona ugesi kwalokho kuhamba kogesi kusibulala ngelokho njana kusibulala ngokomsebenzi la sisebenzela khona isithi siphanda khona lo nyaka petrol kangaka ikhawu ilandelana kudale ukuthi indleko zempilo zinyuke kakhulukazi ngoba sidriver nje njalo ekseni emintambama siye emsebenzini kuthatha kube nzima ngoba nemholo ayinyuki ngendlela mhlambe singathi siyilindele nongathi uma uthi yakubheka kuzogcina kwenza kuba kungabi nepeace ku-industry ngoba kuzogcina kuba neziteleka sifuna ukunyusela imholo ngenxa ukuthi manje indleko zokuphila sezinjani seyinyukile so kuthatha nje impela kube nzima sikhokhela nabantwana i-transport ukuya esikoleni ayibona kunzima impela ngoba siyazi ukuthi lokwenzeka kanjena kuzogcina futhi kuthinta nemanani ey'mpahla ey'tolo kanti abantu abahola imali etheni and imiphakathi eminingi igcwele i-unemployment so kuthatha impela kusinikeza inkinga kodwa nje akuhambi kahle ngoba phela makusenyuka nopetrol siyalimala noba nabelungu ababe besasicabangela indaba yokuthi upetrol unyukile bona basuke befuna nje imali yabo yokuthi imonto iyasebenza kuba nzima kakhulu impela makunyuka upetrol engathi ihulumeni nje ngakasicabangele noma ke abaphathi bamatekisi sebebonke nalabo abafinyelela kuhulumeni bekwazi ukuthi besikhulumele ngoba egcineni siyalimala njalo mazithi 1 July
imali siyikhuphule kodwa esimeni sokuthi sibonile kulonyaka lo asikwazanga ukuthi imali sikhuphule kulonyaka esiphuma kuwona kodwa kuloko vele ngesimo sokuthi petrol unyuka njalo sizoyikhuphula. Kuyasihlukumeza ukukhuphuka kwapetrol ngoba asisebenzi siyazama ngendlela sizama ngayo asisaboni sophililapho ngoba lokho sikuzamayo ukuthi sikhona ukususikade eziko manje mase kunjena asasosusa ngani ikade eziko ngoba asisebenzi manje ngaloko sikutholayo okuncane ngoba siyaqhwanda la emlokushini ayikho into esenzayo etheni kuyasihlukumeza ngoba usukhuphuka usuka lapha kulona usukhuphuka kathathu nje onyakini singatholi lutho awehli awenzi lutho asazi ukwenze njani. Sekuphela ke cishe iminyaka eyisikhombisa umntwana ophila ne-autism agcina ukuya esikoleni. Ngokusho kwamama womntwana ongeke simdalule uZandile Khomo uthi ke sinzima isimo ababhekene naso sokukhulisa umntwana ophila nalesi simo. Ekhuluma neziko lezindaba uZandile uthi ufisa umntwana wakhe ayesikoleni kodwa amandla kanawo. Uthi ke ukumzwisa ubuhlungu kakhulu ukuthi umntwana wakhe wafunda ulimi lwesiNgisi ngokuba abuka upopayi kumabonakude. Lapho ke abakwazi ukuxhumana naye njengoba ke bengakwazanga ukufinyelela kumabanga aphezulu esikoleni. Uthi ufisela umntwana wakhe abe nekusasa eliqhakazile umama womntwana ophila ne-autism. Ngokusho komama womntwana wasemthwalume esigodini saseMahwaqa uthi ingane yakhe yagcina ukuya esikoleni ineminyaka eyisishiyagalombili ngakho uyafisa umntwana wakhe esikoleni kodwa kanawo amandla njengoba engasebenzi futhi ekhaya bengathathi entweni. Uthi sinzima kakhulu isimo njengoba umntwana eseze wazifundisa ukukhuluma isiNgisi ngokubukela opopayi kanti kunzima ukuxhumana naye engalwazi ulimi lwesiZulu. Uthi futhi akakwazi nokubhala. Kuthe lese kufike khona ku stage sokuthi kufanele akhulume. Hayi umntwana wangakhuluma ngikhulumela ezinye izinto engangingazazi into ezithi tutu yebo lo language engahlangani. Iphosha ebudini la diagnose khona ukuthi une-autism. Ejwayele ukubuka i-TV ngamuzwa seqala ekhuluma isiNgisi. Hawu ngidinga ukuthi usithatha isiNgisi ngoba phela lekhaya thina sonke sikhuluma isiZulu. Hayi ke qala ke engangibiza ngomama umkhulu ugrandfather ugogo ugranny esho lo magama kwagcina sekuhlangana ke sekukhuluma sekuyima sentence. Uhlengezela izinyembezi wakhala umechaza ukukhula komntwana wakhe uthi akufisayo ukuthi athole usizo lokuthi akwazi ukumisa esikoleni. Benginesifiso ke sokuthi mekhona ungangisiza ngikwazi ukumtholela isikole ngoba uhlakaniphile ngiyafisa ukuthi afunde athole isikole right for yena la azofunda khona yakona ngiyazi ukuthi abanama condition akhe abafundi njengezinye ingane lezi ezinormal kodwa ngifisa nje afunde esikoleni esi right ngoba naye uhlakaniphile ngiyambona. Ugogo womntwana uthi akuzange kube lula ukukhulisa umntwana wabo uthi njengamanje kunzima ukuxhumana naye njengoba ekhuluma ulimi lwesiNgisi kuphela bona abakwazi ukuxhumana naye ngoba bafundanga. Sathwala umzima engakwazi ukukhuluma wavele wangena esiNgisini. Masithonga sesithola usizo nje kuyena ukuthi afunde ukufunde sokufunayo nkosami ngasithola usizo basisize lapho ukuthi afunde amahle esikoleni ngoba uhlakaniphe ngale ndlela ngisho nabelungu abadlula la emgaqweni badlula bame bakhulume naye khona iwashi nje edongeni lakho amahle ekhuluma naye abelungu bedlula la. Abelizwi Foundation bathi bafisela lo mndeni uthola ukwelekelelwa njengoba ngesikhathi befika kulomndeni bafika bazibonela isimo somntwana aphila ngaphansi kwaso nomzima lo mndeni obhekene nabo. Into edingo amahle kahle isikole. Siya understanda ukuthi indawo yala imthwalume noma la eMahwaqa iseceleni kakhulu. Uamahle udinga ama special schools. So I challenge ke khona njengamanje ukuthi how do amahle access I special school ngoba obviously ama special schools akhona it's either semzinto noma isePortchepston mhlambe ngama contacts enawo kukhona la ezohamba ifike khona le interview abazokwazi ukuthi bamsizo amahle. Uthinta umnyango wezemfundo ngaloludaba ucela ukuthunyelelwa imininingwane ngomqhafazo nokuze kwashaya isikhathi sokuthi siye emoyeni bengakaphenduli. Lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele
wezindaba ze-1KZNTV ngisemthwalume. Asiphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele imbukelo sabukele zonke indaba ze-1KZNTV nazi-ke bekuyizona ihlokwana bekuyizona ebeyihamba phambili. Udedelwe ngebheyili kwelokushayisa imoto kaZuma libambezelekile lokubulawa kwe-hip hop kanti EFF ikhala ngabayibamba ngophondo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.94 maqhathaniswa nedola lasemelika libe u-20.32 maqhathaniswa ne-euro libe u-23.75 maqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide lona lu-$0.0 i-ounce kuthiwa lungahluziwe wona bu-$87.81 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi wezikaMagebhula Orlando Pirates uJose Riviere uthi-ke akaneme ngendlela abadlali bakhe abadlale ngakhona bekuqiswa-ke iqembu leSekhukhune United kumdlalo weligi ngempela sonto. Wathi-ke unethemba lokuthi-ke bazowalungisa ejimini amaphutha abawenze kulo mdlalo. iSekhukhune United isiphiniselele kwi-Orlando Pirates ivulela-ke isibhaxo samagoli 2-1 emdlalweni we-DStv Premiership ngomgqibelo kusihlwa ePeter Mokaba Stadium ePolokwane. iSekhukhune-ke ibivele ize kulo mdlalo ingagayelwe imphako ithelwe-ke ngezibonkolo njengoba-ke ibisinqobe imidlalo emine ye-Premiership ilandelana ngaphambi kwekhefu leFIFA. uVusumuzi Mncube noLinda Mtambo yibo-ke abavalele nethina amagoli aweze iSekhukhune. Kwathi-ke lokubika ekhaya lezikaMagebhula lashawa-ke uTsegofatso Mabaso. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Mbukele-ke ziyagoqa besikuphathele zona osukwini namhlanje nanawe-ke sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Sale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.